Amagama akho baba. Sithembiso. Hayi angikuzwa. Sithembiso Zulu. Sithembiso bani? Zulu. Udume ngoba? Uclash. Yeah. Clash kade wanyamalala ubukuphi? NgiseThekwini. Wenza eThekwini. Ngihlala khona. Yeah, kusaqhubeka noganga eThekwini. Ha? Okay, Clash. Nginendaba nezinto eziningi angizile ngalezo zinto zakho ngiyazazi. Ngiyakwazi ukuthi ukuphilana negebengu naqala ezinye sizafa, ezinye zaboshwa. Anginendaba nalokho. Enginendaba nakho yilokho. Okusho esihlangene ngakho. Angijazi? Ngithole information ukuthi kuneplan yokuthi kuyobulawa uFakazi. Ufuna ngizwe? Ngithole information ukuthi kuneplan esuka ejele. Yokuthi kuyobulawa uFakazi othize. Complainant ngisho njalo. Abantu ababoshiwe amazayizayi. Awu2 amagama abe2 Isa. Ubani omunye wesibili? Isaac. Ubani? Isaac. Isa no Isaac. Ubani Eric? Eric sorry. Ha? Eric Ntidens. Akuthi yabona ukuthi angibhayizela. Lalela baba mina ngiyasazi istory yazo. Bengeke ngikusukele ngingasazi istory sami. Uyayizwa le nto? Akekho umuntu osekwaba phambi kwami wangalikhuluma iqiniso. So masazongididisa wena ngamagama ucanga ukuthi angiyazi into engikhuluma ngayo. Angithi uIsa bangaphakathi ibhele bayitholile. Baboshelweni. Baboshelwe ukutshontsha imoto. Yes. Nemali. Amroba ne hijacking. Uhlangane yaphi wena nabo? Ngihlangana ejele. Nini? Mhlaka ngiboshelwe ngihlangana hlangana ngomhla ka2 wakaboshwa mhla 30. 2 uboshwe ngomhla ka30 ba? Ngomhla 30 December. Hayi ngoJanuary. Uboshwa kuphi? Uboshwa khuluma phezulu baba. uboshwa eThekwini. Boshelwa in Emakethe eSpam. 38. Yebo. Engenahlamvu. Yebo. Right. Kwase Ngaphuma ngomhla ngahlangana nabo ngaphakathi. ejele. Yebo. Right. Maslamba. Nathi ngijahile. Ungangixoxela istory eningi. Ngifuna ukwazi leyo ekulinka connecta nokubulawa kwa-witness. Yazi? Iyona le kuthatha yazi ukubeka la. Uyangizwa ngitheni? Anginendaba nezinye izitori. Mina bese ngazi ukuthi kuneplan ebulawa kwa-witness. Bese sizombamba izolo. Nihleli nje noma nikhona around ni besazi. Sishawa isikhathi. Nemoto la ithi ikhona besazi. Yes? Besiyazi iplan. Namhlanje njengoba futhi sanibamba. Bengeke nize la ukube kuthiwa nizange nemplan le witness. Mina bengingazi nokuthi usukhona endaweni. Angithi yazi? So ngifuna ungitshela iqiniso wena ukuthi iplan ibithini? Iplan okay. Iplan ibithi sofika lapha ya. Okay, ubani oqhamuke nokuthi kubulawa uwitness? Ayilaba boboshiwe abasejele. Oba Eric, Isaac no Eric. Isa no? Isa no Eric. Right. Kubulawa uwitness okuuba. Umama wakhona lapha ya. Ubaba Naye baba. bobabili. Ngobani? Bayababopha. Ngoba bayababopha. Okay. Bakhulume nawe ejele. Yebo. Ukhisho ba ngebheli? Ngikhisho umfana sekhaya. Uba Lindo. umubi lindo lo dayisa ama drugs. Yebo. Okay. Bakhona mase bekhokhelile bona lapho. Cha ngingizwa. Right. Batheni iplan yabo bebetheni kwena? Bebethe bazoyifaka bazoyisenda ngele ama instant. Malini? Bebethe bafuna bazomnika 60. 60 what? 60,000. Ukubulala ba? Bulala umama nobaba lapha. Right. Nikhulume ngaphakathi leyo nto. Yebo. Bese be aware ukuthi uzophuma. No, they were not aware ukuthi ingoba babebona icala lami ukuthi ngene mfowethu. Ubani okwenzela ukuthi uthole ibail? Ongenzelile. Yeah, ibail ithola kanjani uboshelwa isibhamu? Amsesho wami ngibheke ngakhona. Umsesho ba? Angimazi. Uvela ukunika ibail nje. Yebo, Umtshele ukuthi usakwagwetshwa. angikaze ngigwetshwa. Awukazi ugwetshwa. Awuna lenye icala walibalekela de pending. Hayi. Amacala uboshelwa wona phela. Okay. Waphuma ngebail. Iplan ibithini bathi bazokhokhela 60,000. Yebo. Uma usubulele Umama nobaba. i-description ya mama nobaba nomuzi kufanele uyewona ubani okunikile? Ibona banginikile. Oba Is. bakukhombise kanjani ningaphakathi? Bakhona wabasendela angazi ukuthi ubani ezoshutha khona lapha ya. Then emva kwaloko bona Wabasendela bengaphakathi. Ngamanye amazwi kade benefoni. Yes. Bengaphakathi. Bahleli kuyiphi section? Bahlele D section. D section. D2.
namanje basenayo ifoni so isedekwane ngiyabana ugcine nokukhuluma nabo efonini namhlanje angikhuluma nabo bengifonela ugcine nini ugcine izolo bekulesingaka bekulesithathu lesithathu umhla ka-22 yebo okay usuke wayobona umuzi wawu-identify sile uphumile yebo uphume nini wena ngebheli mhla ka-17 last week yebo usuke wayo-identify lo muzi lo kade bechazele wona wawubona yebo awulibonanga ibhodi lami khona ungawaqamba amanga salibona ukuthi afike ebusuku brazo awulibonanga nayo ibhodi lami alikho anguthi angibonanga ngaphambili straight baba ongena umuzi wami uzolutheni yebo ibhodi lami awulibonanga na angalibona okay waqhubeka futhi ufuna ukubulala iclient lami right and then kwase then emva kwaloko sajika ngahamba usu-identifyile umuzi yebo right sengifuna ukwazi-ke le esibhamu-ke manje esibhamu ibona so-identifyile-ke umuzi-ke manje sekufanele uthole ithuluzi lokubulala yebo qhubeka-ke ibona futhi abafonele elinye elisethawini abafonele kwerekhwede leli elinye elisethawini ya bathi ngizohlangana nalalinye esibhamu ya yafike langinika waxhumana wena nalo cha mina ngaxhumana nalo ngesimo sokuthi sasesibonana kanje bangitshela ukuthi laphi ya ngizolithola kanjani likuphi bangitshela ukuthi likuphi but inamba yala bangilami ya basi-intracta sohlangana naphi esiqokweni ya ngafika ngasithatha wafika wathathana i9 Z88 yazi Z88 yebo yamaphoyisa vese wena ngiyakwazi uyazazi ibhamu yebo isibhamu zamaphoyisa leso yebo bese nenhlamvu engayo lezenhlamvu ezo6 ha ezo6 siphi sikulona sayizayi sibusiso liphinisele nini sibuye sayizona so khola lo mfana